Ngena kubona athi ngicabanga nje ukuthi kusho mase sidlala ngo leli bhola kuthiwa lizovezwa ku social ntontoni mu follower labaculi labo Khuzani no Big Zulu, na ku YouTube Khuzani TV na ku Big Zulu, so inkundla zokuxhumana. Athi ngikhuluma nosibosha ngaso ukuthi impela hayi, kuyobe kufika izinkakha impela nje, ngale kwabo benosihlopha bazobe belibongela. Washo abanye, ngeke ngibabaleke lapho, ukuthi bazobe impela be labo babona benza ko TV, bazwa ngishuthela i-screenshot sokuthi uyabona kubhaliwe ngapha ukuthi okay, athi ngifunde ukuba ibhaliwe, ubusibosha ngase nangu MAS should, uyabona mase kudlala ibhola sekubele phezulu amagoli, MAS stands for maskandi, HH stands for hip hop. Kwaseba u-0-0. Nama-sponsors alokhu edlula, lento ilokhu idlula lapho, kulokhu kuthiwa Xolani Mcineka. Kodwa ngomcineka. Ayikhona ngabathembi la. Yabona, ngibathembayo uTshatha. Kini Shandu. Ukhuzani. Emganwini. Ngathi bothi belibamba bakhumbuza ukuthi lo mdlalo lo nakulona ije noma ngasishaya bafethu. Awu Khuzani, siyadlala bafo. Uyeshaya amagoli, usazoqhubeka ashaye. Umdlalo lo akulona ijele kahle, Khuzani. Nge-break. Nge-break uBhekuzulu ufuna amagoli amaningi. Thina yabona nje kade Yazi inyama yami benjani. Ike ngiya la SABC, ama ladies ophindilwe bangithinta ngala, but no, ithina ama cheerleaders. Asiflayini bafethu, asiflayini impela. Siba ama cheerleaders. Nibe yinina lapha negate. Abafana bethu. Uzoyilala la. Uzolala la. Yeah. Okay, sicela abantu beKhozi FM ukuthi ke nanku umdlalo omkhulu olindelwe, and ngithanda ngoba umdlalo akekho umuntu othi hey, bazama ukwakha ima bakhipha lesi stress esinaso bafethu. Siyagowisha si country. Base bayahlangana ke labaculi, bathi abese. Sathi abalali beKhozi FM sicela ke besitshela ukuthi uma beyibona le game beyisakaza bengachemi, bengayisakaza kanjani. Ladies and gentlemen, abalaleli boKhozi besakaza iMaskandi versus hip hop game. Sibonge ke sigqemeza ukuthi uthathe intambo uyilethe ngapha eSandton, lapho kukhona khona umdlalo wayo lapha ke hip hop, oye oye nazo ke lapha ke ekamaskandi. Inkabi yami ayikhona, uqalile ngempela manje lapha ke umdlalo, eliphethe ke manje lapha ke hip hop. Nangu lapha ke, nangu lapha uyeye letholonyane, ayithathe ke manje ayinike lapha ke Ricky Ricky. Nangu ke Ricky Ricky ke manje ayithathe ke lapha ke, ayinike lapha ke Java. Nangu Java lahla ke manje la Java, ngathi ukhumbula uma ayithathe ke manje lapha inkabi yami awulapha into encane, ayithathe ke manje lapha into encane lapha Khuzane King K. Awulapha Khuzane, ayithathe lapha inika Nshoko. Nangu Nshoko ke manje ushila lapha ke sempaleni, ayinike Tjathu Tjathu Khoto pheka umaphali ekhona Tjathu Khoto amen ngoba silala indlela ehlabathini good. Asike sibone emlaleli, nanti ibhola manje lisuka emuva, umgigi umgigi wathatha ibhola nika uNgalovi, uNgalovi sibone ukuthi uyakwazi ukudlula ku-Ricky Ricky, wadlula ngempela nje kahle kalula futhi walithatha ibhola linika umfana kaMessi ongemisi, sibone umfana kaMessi ongemisi walidlulisa futhi na ibhola walinika uKhuba. Nangu uKhuba elibamba nje ibhola ezama ukulipholisa. Ngithi mina bakhube Khuba, sike sibone ukuthi uKhuba uzokwenze njani, uzokwazi yini ukuthola uTshatha lapha phambili. Wayidlulisa ngempela intambende yebhola, wena wabona intambo yesiginci mlaleli. Sike sibone ukuthi uTshatha kodwa uzokwazi yini ukudlula kuma-dreads, uzokwazi yini uTshatha kodwa ukudlula ku-Big Zulu. Sike sibone ukuthi uzokwazi yini ngempela. Hawu, washo wadlula mlaleli, ubonakala uBig Zulu eneka izandla. Uyamazi uma eseshaya izinto zakhe kwi-hip hop, ibangenile lento yokuneka izandla, isho la enkundleni balokhu beyineke njalo izandla, kusho ukuthi amabhinca adlala elihle kakhulu ibhola mlaleli. Kumnandi-ke la emsakazweni Ukhozi FM uma ulalele ibhola, sikusakazela nje lona ngqo la eGoli. Nange laphana ke uQuesta, Questa azolithathe ke manje alibeka mnandi laphana kuRicky Ricky, Makhado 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 Makhado, Ricky Ricky alipholisa kamanje kamnandi ke manje alibeka laphana ke kuyena laphana ke uphunda uQuesta, uthi line mfowethu siyabangena, wase sefikile uthi Big Zulu ngikhona nje, uthi angithi usinda uBrentwood nje uzadlala kanjani, amemphasela ku Big Zulu, uyagijima neskin sakhe sa Brentwood, a Big Zulu inhlupheko ayambulala, usindwa kushaya Big Zulu, ah kodwa Big Zulu. Abona sijava esingesisonto sijava, abona Big Zulu esitshela Big Zulu inkaba izondi ayikhona iyazona inkabi ibulahle ibhola libuya lutshatsa ebusitshatsa esitshela utshatsa, abona Khuzane esitshela Dlamlenze ebuyisela ngasemuva, abona bani, abona inkosi yamagcokama esitshela inkosi yamagcokama ngelibiza utshatsa, uthola amadoda amabili utshatsa ubhekene naye lapha ngibona tshatsa uyalala. Inkomise ngomfaneli utshatha ku-D-line igama kemuntu walibeka eceleni ibhola lizobuya libuyele lapha ne-hip hop esitsheni unastasi ubuyele kancane athi phela madoda ngikubona uqwabe lona emboza. Akuzoba mnandi, bakuzoba mnandi. Khindisa Brandon. Kodwa bonke bafethu badlula ku Ricky Rick. uRicky Ricky uzobe kudlula. Hey, no Twitter ubahleka abantu kuthiwa nje hayi hayi abalaleli bokhozi uDuma Kozivumile. Kube ubani kube uyathanda ukuneka uMadlamini uNomsa. Hey abantu abaningi bahleka. Hayi, kusho iyadluleka ibridge la ku uRicky Rick ilona khonce limthanga. Wabona bakhala nje uThemba nje iluda hayi lo mdlalo awuzobe umnandi. uSiphandlovu lapha uthi uyageja utshata. 7 wethu la. Obaba unjena phela ikhula izobe ihleka kancane. Ngisho